ngithi ngiyazama ngiyamfonela kwesinye isikhathi aphendule ngoba ethanda ama message nalapha ama message akhe ayekade waletha kumina kwangiyona ama message amnandi wayengitshela ukuthi ayikho into emhlanganisa nami izingane akusizona zakhe ngazama buti yaboma uzama uplida kumuntu uzama ngayo yonke indlela umcela ngamcela ukuthi ngicela ngibekezelele u9 months u9 months ngangibona ngathi into elandela ngakusasa ngendlela engangihlukumezeke ngayo ukuthi angibekezelele ngizala abantwana sihambe sokwenza iDNA test kodwa cha wayengasazwile wayengasafuni lutho into ehlangene nami umzimba engangibuzwa lapho ubhizi la ulokhe eshona lena le ngabuya kuchazela ukuthi kwenzakalani wagcina enyamalele kanjalo uyakwazi kwabe kuyanqamuka ngisanana izinto ayengibhalela zona engitshethi ingane kuzona zakhe ngisho ngathatha manje athi uyazama kuye court ngiyeke azawina ingane zami Sesiphinde sabuya futhi nenye episode yohlelo silungisa umjolo. Uyazi ukuthi sithola khona la ku YouTube ku channel Umjolo Show. Masubona mina uyazi ukuthi noma kanjani yothi phela le show noma le episode kuyobe kunomjolo olungile noma kuyobe kunendaba exazululekile. Gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, uphinde ucommente kuyona le episode khona sokwazi ukuthi wena uyibona kanjani nanokuphawula nje kwakho uphinde uyidlulisele nakubangani bakho, ihlobo zakho, wonke umuntu abone ukuthi silungisa kanjani imjolo. Ngakhohlwa ukuthi uyasilandela einkundleni zokuxhumana sikhona kodwa kubaleka kakhulu kunakho konke sithumelele i-email mokuthi nenkinga ithinta umjolo kumjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Asiphuthume siyocheck ukuthi namhlanje sicheck indaba yabani, usibhalele wathini and ukuphi nendawo yini afuna simsize ngayo namhlanje. Ngikhaphe sihambe siyobheka ukuthi sicheck abani namhlanje. Igama lami nguLizo Madondo. Ngitabuka eMtubatuba esigodini sakwa Kombose ngibhalele ishow just ukuthi ngizokwazi ukuthi bangisize ngibe neaccess einganeni zami. Uyazi ke mase usibona hleli phansi ukuthi noma kanjani suke sesizoyixazulula ke leyo ndaba sicheck ukuthi ihamba kanjani then mase silanda nomuntu obhalelwe ukuthi azoyiphawulela yona sithole isixazululo sayo njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana lo Umjolo Show noma ke silungisa umjolo uthola lapha ku channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Phambi kwami nginayo sisi namhlanje esibhalelwe ukuthi sizokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani la namhlanje nanokuthi kumele athi hamba la isixazululo sibe khona ukuthi ngempela ikephi inkinga. Dadewethu masibingelele sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo sibonge nje nanokuthi uhloniphe usinikeze isikhathi sakho. Ngiyakubingelela nami kodwa wami. Siyathokoza kakhulu usibe nawe namhlanje and siyabonga. Ukukhumbuza nje umbukele ekhaya ubalo sinaye namhlanje. Ngiqale ngokubingelela ababukele emakhaya. Igama lami ngiuGogo Mamthembu kaZungu. Qhamuke eMaritzburg endaweni yase Elandskop. Okay, sinawe namhlanje la ngoba khona umuntu osibhalele othi ufuna ukusho something kuwena and ngibonile ukuthi kunegeme nezihibe eziningi ezikhona but siyabonga ukuthi uhloniphe ukuthi ufike la namhlanje. Mhlambe awuthukanga awumangalanga mengabe uthola incwadi evela kuthina noma i-call evela kuthina ethi kunomuntu othile okudingayo. Noma ngibile nje nako lokho ngazibuza ukuthi ngabe ubani loyo kodwa ngabuye ngathi angihloniphe ishow ngihloniphe nomnyeni wami ngize kwishow ngizoza ukuthi kumayelana nani njoba ningibiza. Unomuntu onomyeni njengamanje ushadile unabantwana yonke into ihamba kahle ekhaya. Awu ngabe ngiqamba amanga ngabe ngisola uNkulunkulu yonke into ihamba kahle sihleli kahle nabantwana. So i-past yakho nomuntu osibhalele namhlanje ayizange kuphathe kabi kakhulu awuzange uhlukumezeke ku right nje yonke into. After ungena emshadweni wami nje angibheka ngemuva ngifocuse nje emshadweni wami ngabheka phambili. So umuntu osibhalele namhlanje uyimisela ukumuza ukuthi ufuna ukuthini kuwena nanokuthi uze ngani nanokuthi why choose thina ukuthi sikubhalele because mhlawumbe ubengakwazi ukuthi ayize kuwena ngqo nifike nikhulume but ukhethe ukuthi akhethe thina ukuthi sibe umlomo wakhe. Njoba bese ngishilo bhuti ukuthi into engilethela ukuthi ngihloniphe uhlelo lakho ngize ngizolalela ukuthi ngibizelweni nokuthi kwamina nje iqobo lwami ngithola iclosure. Yebo ngoba nginako ukusola ukuthi ngiyamazi lo muntu ongenze ukuthi uyena ubhalile. Okay, talking about iclosure siyathemba ukuthi ke uzoyithola ezisho iqhubeka. Kodwa ke esingakukhumbuzisa kona ukuthi balekile ukuthi wazi ukuthi noma ngabe ubani ofikayo uzokwazi ukuthi u remain calm
awuthethi kakhulu awulwi futhi and sine-team esisebenzisana nayo ezokwenza isiqiniseko sokuthi noma ngabe kuphakamelana imimoya phakathi kwenu kodwa ekugcineni akakwazi ukuthi akubeke isandla noma wena ukwazi ukuthi umbeke isandla nizophathana kahle nilalelane ukuthi ufuna ukuthini ngoba lowa muntu uzwakale desperate and ufuna ukwazi ngempela ukuthi ngempela uzoyilungisa kanjani le nkinga abhekene nayo. Ngiyakuthembisa ngizozama kodwa sekodependa nakuyena ukuthi yena injani ibehavior yakhe. Okay, so njengamanje uready ukubona umuntu wakho esize ngaye namhlanje? Yebo, ngiready. Okay, sine-team esisebenzisana nayo uyalazi kudaba ukuthi iyona ke silandele abantu ababhalile ukuthi beze la bazokhuluma iy'ndaba zabo mase sizwa ke nelinye isayidi leli elibhalele ukuthi ngabe ngakulona hamba kanjani. Ake sibone-ke i-team yethu namhlanje ukuthi silandela abani emotweni and ufuna ukuthini namhlanje. Team, anenzeke kanjalo nisilandele umuntu wethu. Kuhamba kanjani? Siyaphela mfethu njani? Siyabonga mfethu and siyahlonipha kakhulu isinqumo sakho sokuthi ufike la uhloniphe ishow usibhalele ukwazi ukuthi ufike la uzokhuluma iy'ndaba zakho ngomuntu ombhalele. Ubani mfethu lesinaye la namhlanje? Mina ngiyakwazi but umbukeli akazi ukuthi ubani usibhalele. Awuyi-introduce nje njalo ukuthi wena ungubani. Igama lami nguLizo Makhathini, ngidabuka eMtubatuba esigodini sakaNkombose. Ngibhalele le show ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe ne-access ey'nganeni zami emva kwey'nkinga esengithe ukuhlangabezana nazo kafushane. Okay, dadewethu, njengoba besikutshelile nangu umuntu osibhalele la wathi kunendaba afuna ukuthi ngam nawe abonayo ukuthi akafisi ukuthi niqhubeke niphile impilo nje yenu kunendaba engayiqedile. So namhlanje ufuna ukuthi niqedele indaba yenu nilungise nala ningabonanga khona amaphutha. Were you not surprised ukumbona evela namhlanje ukuthi kahle kahle uyena lo muntu okulethe kwishow? Kahle nje bhuti ngathi ukubona kwami lo muntu kungivusela izilonda endala esezaphola. Angicabangi nokuthi ikhona into engifisa ukuyikhuluma naye. Kodwa njengoba bese ngishilo ukuthi ngifuna ukuthola iclosure, ngizolalela ngimuze ukuthi uthini. Okay. Mfowethu nangu uMamvelasi uthi cha uyimisela ukukuza ukuthi uthini just for iclosure nje kuphela. Uyimisela ukuthi akuze uthini. But before niqale nje inkulumo yeni kahle njengomama nobaba wengane mhlawumbe ngininikeze nje noma iminutes nibingelelayo. Sawubona Gugu. Yebo sawubona. Hayi. Ngicathi kwanele lokho because ngiyabona ukuthi akukho kunye okudlula lokho. Mfowethu usibhalele namhlanje, why usibhalele? Yini lo ufuna ukuyiconfessa kuGugu noma yini lo ufuna ukisho kuGugu ofuna yazi? Mfethu empeleni kahle ekubhaleleni kwami ishow ingoba bengifisa ukuthi noma ake ngiqale ngixolise kafushane kuGugu isimo ngendlela izinto ezenzeka ngayo before. Kodwa kahle empeleni bekuyisifiso sami esikhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe ne-access ey'nganeni zami. Yeah. Okay. Mamvelasi nazi izinto ezimbili ey'vezwa umfowethu la. Ufisa ukuxolisa, ufuna ukuba ne-access ey'nganeni zakhe. Angazi noma uyamuzwa yini noma mhlawumbe kusamele aqhubeke achaze awukamuzwa kahle. Kuthini ukuphola kwakho kulezi zinto ezimbili ayibalayo? Yabo nje leyo xola khuluma ngayo. Angazi ukuthi ufuna ngithini kodwa ayikho into engifisa ukuyamkela eqhamuka kulo yamphefumulo. And le access akhuluma ngayo angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Mfethu ungathi kusamele uqhubeke nayo indaba yakho mhlawumbe uyindlale khona sizokwazi ukuthi silungisa ini because kuloko sakuvezile njengamanje kubuye ngazi ukuthi udadewethu akakakuzwa kahle. So ukuze sithole kahle ukuthi ngempela kwenzakalani la awuyindlale nje uyikhuluma indaba yakho sizwe ukuthi ihamba kanjani. Yeah, hayi empeleni mfethu ngicanthi last year ngike ngavakashela udokotela. Ekuvakasheleni kwami udokotela bese ngizamile several times ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole abanye abantwana. So udokotela ugcine kuvezile ukuthi sophinde nje ngibe nabantwana kahle. So manje ngase ngibona ukuthi nginazi ingane already. Okwami ukuthi ngilungise isimo sethu phakathi kuma wengane zami nami
ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhumane ney'ngane zami. Yini oyilungisayo labafo isimo sakho nomama noma kwenza ulungisa isimo sey'ngane nawe? Ngilungisa ubudlelwano bami phakathi kwey'ngane zami naye. Kahle kahle ngilungisa ubudlelwano phakathi kwami ney'ngane zami. Yena akunankinga ngaqhubeka nempilo. Nakho-ke Mamvelazi usekushilo la mfowethu ukuthi into ayizele la uzoxolisa kuwena ufisa futhi nokulungisa ubudlelwane babantwana bakhe owamzalela bona wena ufuna-ke niyilungise yonke lokho. Ngicela ukubuza webhuti, ngicela ungibuzele yena ukuthi uzafuna ukulungisa ubudlelwane nje bona buphi banakaliswa yini lobo budlelwane. Ikuthi akakhulumi njengamanje ayikho into asayikhulumile. Ngimuzwe ngibhudela nje ayikho into ayikhulumayo. Kahle kahle ngifuna achaze ukuthi uzazolungisa nje yini eyamosha. Mfethu sihamba nawe manje step by step. Uloku waveza ama-points akulethe la but umama uloku ethi nje uyabhuda kanti kwenzakalani la? Empeleni mfethu ngicabanga ukuthi nje kwaba ukulahlekelana. Kwanami-ke ngathola umsebenzi eMpumalanga. Ngahamba mhlambe almost 6 years 7 years. Uhamba nje umama ukhulelwe noma? Wakuveza sisaxhumana ngamafoni nakho sesidukelana kwayikuvezile yena ukuthi ngazi ukuthi uyithwele nani yabo. Yeah, ezinye zezizathu lezi ezingilethile ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulumisane naye silungise izinto uma ukuthi kanjani eziphathelene nezingane zethu. Mamvelazi kusazwakala kodwa noma namanje awukamuzi ukuthi ufuna ukuthini kahle kahle? Mina ngibona ngimoshelekele isikhathi sami nje kusuka ekhaya ngishiya umndeni wami ngize lana. Angikakamuzi ukuthi uthini. At least ukubuya achaze yonke into ukuthi kwenzakalani. I'm sure nawe bhuti uyafuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Because ekugcineni kumele le ndaba yena ilungile. Because njengoba senilandile la saniletha la noba u2 ukuthi ilunge lento enizoyikhuluma namhlanje. And siphatheka kabi because siloke sithi siyazama ukuthola ama points ngapha mfowethu. Uloku waphikisile nje dadewethu. Mfowethu kwenzakala? Kuningi mfowethu kwenzeka in such a way that ezinye zezinto masizenza empilweni singamajidi. Uwenza izinto ungekho aware ukuthi lento izokuvalela kusasa yabo. So nami ngicabanga ukuthi ngikulelo khona manje ngivaleleke khoneni ngenza izinto without thinking yabo. So manje ke ingakho ngicela nini ukuthi nizongisiza bafethu sikwazi ukuthi sibe nobudlelwane mhlambe nogugu sikwazi uparticipate einganeni zethu. Mhlambe uma ukhuluma ngezinto owazenza without thinking mfethu, what do you mean? Ngenza ukuthi khona izinto owazenza umama esakhulelwe ongacabangisisanga kahle and manje sekuyabuya ukuthi cha khona iphuthe ngalenza kumele ngihambe ngiyolungisa lokho naloko ya. Nganje ngiphuthe ngalenza ilento okungaxhumani ekubeni ngazi kahle ukuthi umuntu ngimshiye emuva uyithwele. Yabo. Ofuthi-ke kwenzakala hayi ukuthi kwakuyinhloso yami kwenzakala nje ngokulahleka kwefoni ukudulana kwama-contact yonke lo nanokuthola umsebenzi-ke eMpumalanga. Mamvelazi salahlekelwa ifoni ngahamba ngaye eMpumalanga iminyaka sadukelana ngakushiya ukhulelwe. So mengikushiya ukhulelwe sengiyabuya manje ngizofuna ukuthi cha ngifuna i-access nokuconnecta nabantwana bami. Kuthini ukuphawula kwakho lapho? Hlukana nokulokhu ngiqambela amanga. Kufanele lokhu uqamba lamanga waqamba ingoba kusiwena owuthola ingane for 9 months ezingenayo isupport ngizithwele ngedwa. Ngihlupheka ngehla ngenyuka nezingane emaklinikhi ngishona le nale. Ubuyile la ngithi ubungilethela into esile kule show kanti still usazongiqambela amanga. Mfowethu kubuye ngazi ukuthi iqiniso alikho la because nomama yonke into oyikhulumayo uyayiphikisa uthi uyazama ukukhuluma uyayiphikisa. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi ne-information osinikeze yona ayilona iqiniso. Kahle kahle kwenzakala la. Mfethu ungathi kuthanda ubanzinyana ngoba manje naye usekhombisa ukungiluyisa manje kanti mina la angizelanga ukuthi ngizolungisa uthando noma ngizodlibhiza uthando lakhe umshado wakhe whatever. Mina ngizocela access ukuthi ngikwazi ukuba nezingane zami ngesikhathi engifisa ngaso ngikwazi ukuzenzela something. Unfortunately azikho ingane ozokwazi ukuba nazo. Awunayo access enganeni zami. Wena wahamba wazilahla ingane. Ikuthi awumchazeli kahle ubhuti ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Ulokhu ubhizi nje uyapublish ukhuluma into ongakwazi ngisho ukuyi-understand kwayi wena.
Hey bafo, ezinye zezinto-ke lezi ezagcina ukuthi sigcine singaqhubekanga othandweni lwethu ngoba manje akanayo i-respect. Khuluma nje nami sinoma kanjani. Yabo. Kodwa manje kwenzakalani-ke la? Ngiyayibona i-respect mhlampe nemoya iphakeme. Kwenzakalani la? Abantwana why bengekho kwenu? Why kungabona bakho njengamanje? Njoba kwenzeka mfethu, njoba ngishilo ekuqaleni ukuthi kwaba khona ubungane nje nani nani senze izinto ngendlela ongasiyo. Mina manje sengibuyile ukuthi Bhuti lalela ngichazele ngiyaxolisa ukuthi ngikuphazamise bhuti embuzweni wakho. Kahle kahle lwakayichaza indaba njengoba iyona. Mina ngizoyichaza ke ngoba imini umenziwe. Yena kufanele lokhesho lezi zinto azisho because yena akahlukumezekanga. Okay. Lo sahlangana naye la eThekwini. Sasithandana kukuhla ngifuna uqamba amanga noma ngangiwabona ama red flags. Ifoni yakhe ayihlezi ibekwe ibhekiswe phansi ubone ukuthi kunezinto azenzayo but yena wayezama ukungifihlela wayengithanda ngibona ngathi uze ngothando kanti akazile ngothando. Okay, it's fine noma sengimthulela lezi indaba ezimnandi wazama ukupretenda as if uyajabula indaba zokuthi sengikhulelwe manje wazenza umuntu esengathi uyajabula. The following day umuntu ngiyambona useyangibandela hayibo ngiyambona hayi uyanqamuka i-communication efonini ngithi ngiyazama ngiyamfonela kwesinye isikhathi aphendule ngoba ethanda ama message nalapha ama message akhe ayekade waletha kumina kwangiyona ama message amnandi wayengitshela ukuthi ayikho into emhlanganisa nami izingane akusizona zakhe. Ngazama bhuti yaboma uzama uplida kumuntu uzama ngayo yonke indlela umcela ngamcela ukuthi ngicela ngibekezelele u9 months. U9 months ngangibona ngathi into elandela ngakusasa ngendlela engangihlukumezeke ngayo ukuthi angibekezelele ngizala abantwana sihambe sokwenza iDNA test kodwa cha wayengasazwile wayengasafuni lutho into ehlangene nami. Umzimba engangibuzwa lapho ubhizi la ulokhe eshona lena le ngabuya kuchazela ukuthi kwenzakalani. Wagcina enyamalele kanjalo uyakwazi kwabe kuyanqamuka ngisanana izinto ayengibhalela zona engitshethe ingane kuzona zakhe ngisho ngathatha manje athi uyazama kuye court ngiyeke azawina ingane zami. Mfethu yonke lento eshuka uMamvelasi into yaziyo. Hey mfethu uqinisile kodwa manje indlela esebeka ngayo manje sekunehaba phakathi. Number 2 uyathetha manje wangimemeza manje ungazi manje ngisaphilile nami kahle ekhanda. Into eyenzeka mfethu sadukulana emafonini ngalahlelwa ifoni ngathola umsebenzi eMpumalanga. So kuba khona leyo distance leyo sangaba nayo i-connection okuyiyona yona. Njobe sengibeka ngazi ukuthi manje ngavele ngahamba nje ngaphika ingane yonke leyo nto leyo. Balahlekelwe inamba yakho connection yaphela usho njalo. Kuthi yonke yenze ukuthi isimo size sibe njengoba sikhona njengamanje. Bonke lobuhlungu wabenza owabuzwa noma lento siwabhekana nayo ingoba kwalahleka i-connection kwaduka ngisho nami. Bhuti into eqhamuka kulo yamloma yisekhe ngizoyikholwa. Njengamanje uqhamuka nestory sokuthi yena dokotela wamtshela ukuthi phinda thola abantwana. Kusho ukuthi manje ubona ioption emsalela ukuthi abuyele back lapha ya emumva. La mosha khona. Awukwazi ukubulala iglass bese uthi uzoyifix, ayifixeki. Lento athi uzoyilungisa njengamanje ngeke isalunga. So abantwana njengamanje kwenzakalani ke ngabo? Abantwana njengamanje ngenkathi esangilahlileke ngine stress ngifa ngizama ukuzipholisa ngendlela engangine stress ngayo ngangibona ioption eyingcono ngaleso sikhathi kwakukufa. Kodwa njengomuntu wesifazane ngaba strong for abantwana bami engangibathwele ngaleso sikhathi. Ngazama ke ngaya ejimini yabonga ngilokhu ngihamba ijim ngajoyina nje ijim into engakaze ngayicabanga empilweni yami. Ejimini ngahlangana nalo guy. Hayi uGayi waba right nje usaxoxa saba bangani sashare ama numbers hayi uGayi ngelinye ilanga ngivulela isifuba sakhe ngempilo yakhe ayi nami ngaqala ngoba phela naye uyangibona ukuthi vele ngizithwele ngamtshela ngesimo sami engibhekene naso ukuthi hayi ubaby daddy wangidampa nje wasilahla akekho isithombeni so nje ngingedwa njengamanje. uGayi wangithanda khona nginjalo wangithanda uGayi waqala uGayi lo shade naye. Yes lengishade naye njengamanje uBabzungu. Babzungu wangithanda wangihambisa enkonzweni siyasonta sisindisiwe nje uNkulunkulu nje usiphethe kahle kabi. uBabzungu usebenza kahle unemali wangilobola nje ngokusheshsha wathatha ngisho zona lezi ingane ezilahliwe. So nje impilo yami kwayezakhe nje ingane zami zibhilonga kaZungu. Lo qhamukayo nje akekho esithombeni njengamanje. Mfethu mamthemba uthi cha uZungu wenza konke kusemandleni wamthatha ekhulelwe njalo and wathatha nezingane kwabezakhe so yonke into manje eyakaZungu akwazi phela mfethu ukuthi kungenzeka kanjani. Asazike Amasenda ami lawa ya kumele ngiwashisele impepho ekhaya ngiwanika amasiko okuyiwona. uZungu angilwi naye umshado wenu umuzi wenu yonke into angilwi naye
mina ngilwela ukuthi iy'ngane zami ngikwazi ukuyishisela impepho ngiyibike emsamo ngendlela okuyiyona. Sorry ke bhuti Yilokhu njengoba engifisayo. besengichazile ukuthi mina sisindisiwe ingane zakazungu. Le mpepho okhuluma ngazo angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Yobuzishisa nobani futhi. Ngathi kunzinyana-ke uma kunjalo bafo, ngathi kunzinyana. Kodwa mina ngifuna iy'ngane zami, uma kuwukuthi kumele ngikhokhe, ngingakhokha amademeshe, whatever uzungu ayikhokha kimi, okumele ngiyikhokhe, ngingayikhokha. Yabo, ngi-right manje, nami ngiya-afforda, yonke into ihamba kahle manje. Akekho olwa nawe, akekho ukuthi uphuce iy'ngane, ngeke uphinde uyithole. Cha, iy'ngane zizoqhubeka kube zethu, mina ngifuna i-access ukuthi uma ngifuna iy'ngane ngesikhathi esithile, ngifuna iy'ngane ngiy'thengele, ngifuna ukubonda ney'ngane, yilokho engikufunayo mina kahle. Unfortunately leyo bond ngeke uzuyithole ey'nganeni zami. Kwakuthi nje usebenzisa igama elithi iy'ngane zakho, kwakona lokho mina ngikubona njengokungidelela. Awunazi iy'ngane nami wena. Iy'ngane njengoba bese ngishilo ukuthi zibhilonga kaZungu. Kanti kwakuyini eyikwenza uhambe mhlawumbe esaney'nyanga ekhulelwe? Wawungamthembi mhlawumbe noma kukhona into ayenza noma wavele ungaboni ukuthi iy'ngane zakho? Eyi mfowethu, inzima le, inzima kakhulu ngoba manje ngamchazela ukuthi noma-ke ngithi ngichazile ukuthi walahlekela ama-contact then ngathola umsebenzi eMpumalanga. Yena usebeka ngendlela ayibeka ngayo. Awuhambanga ngoba ukuwukuthi uyamshiya but walahlekelwa ama-contact and wathola umsebenzi endaweni eyikude iloko kushoyo. Ngithi yabo ungayibolekela kanjani igazi lami? But uthi wazama ukuxhumana nawe and unokufakaza ngasikhombisa ama-screenshots nezinto ayi-print. Nikhuluma nobabili uphike ukuthi akubona abantwana bami. Ngicathi yikho ngiqale ngaxolisa ekuqaleni. Bengixolisa entweni mhlawumbe ngenzeka ukuthi ekukhulumeni kwethu uyena wakuthatha ngelinye icala, yabo? So yikho ngiqale ngaxolisa. Bengixolisela yona lento ukuthi ngenzeka ukuthi wakuthatha ngelinye icala. Njengoba ethi unama screenshot nje mhlawumbe khona engakukhuluma ungahlalanga kahle kuyena, wakuthatha ngenye indlela, yabo? Yeah, kodwa ngikulela kakhulu ukuthi ngibe ne-access ey'nganeni zami, baqhubeke nempilo, kube mnandi, sithelele namanzi, sikhumelane nomlotha. Yilokho engikufisayo mina kwaphela. Nakho-ke sidadewethu uyasho ukuthi phezu kwakho konke ubuhlungu wabuzwa, akayimisele ukuthi njengoba ebuya manje kuwukuthi uzodibhiza umshado wakho noma khona into embi azoyenza, but into ayifunayo njengamanje connection ney'ngane zakhe, i-access yokuthi akwazi ukuzenzela izinto. Wena-ke njengomama wey'ngane owahamba phezu kwalezi zinto wabhekana nazo, uyamvumela konke lokho akushoyo, uyalamukela noxolo lakhe? Ngingathi nje ngingalamukela uxolo lakhe, kodwa le access ebantwaneni iy'ngane njengoba besengichazile, even ekhaya abazali bami bazi ukuthi iy'ngane ezakaZungu ngoba yena bamazi. Kwazona iy'ngane zazuZungu, yena nje uqhamuka kwakhe angazi ngempela ukuthi kuzokwenzakalani. So nje naye akamove on nempilo yakhe, akanazi iy'ngane. Mina umuntu owangimithisa nje washona, ngamngcwaba ngamzilela, so nje anginayo ubaba wey'ngane zami engathi ngampela uyena oyi-biological father. Iy'ngane zibhilonga kaZungu. Hey, thanda ukuba nzinyana-ke uma kunjalo. Thanda ukuba nzinyana. Ngoba manje ilona, this is my last hope ukuthi ngizokwazi ukuthi ngibonde ney'ngane zami since ngingasesi umuntu ozokwazi ukuthi aphinde abe ney'ngane ngaphambi ngokuzayo. So manje ngiyalimala kakhulu. And uyabo ukuthi usangcwaba empilweni yakhe emesho, uthi noma ethi uyazama ukunikeza ithuba, lonto izoletha confusion to abantwana because manje bazi ukuthi bangabakaZungu and nawe uyaqhamuka manje uyavela ukuthi kahle kahle wena abantwana ubaba wabantwana. Ya kunzima kakhulu mfethu, kunzima kakhulu. Kodwa-ke bengicabanga ukuthi mhlawumbe ikhona enye indlela esingalungisa ngayo le nto, mhlawumbe sikwazi ukuthi ihlanganise abantu abadala, mhlawumbe bona bangaphuma nesinqumo esingconywana kunalesi thina esithi siyazizama, yabo? Uyangamnikeza leyo chance yokuthi kuhlangana abantu abadala kuphume nesinqumo esizwakalayo. Lokho-ke bhuti sekulele ekuthanini asikho isinqumo engokwazi ukusithatha ngaphandle komnyeni wami. Umnyeni wami usengaqhamuka nokuthi uyavuma ukuthi uhlala phasi nomndeni wakhe because umnyeni wami ongikhulisele iy'ngane zami. Uyena one-access ebantwaneni bami, uyena one-right ukuthi kuzokwenzakalani ngey'ngane zami. So nje lokho kulele ekutheni uthini umnyeni wami.
So uyamuzwa njengamanje uMamvelase akasayiphethe uphethwe uzungu bekhona for le ingane ungekho wena eduze kwazo and manje mase kuvela indaba ekanje akukho kuyena eyedwa mhlawumbe angathola ithuba lokuthi akhulume nomyeni wakhe babone ukuthi noma ungeke ubathathe abantwana bakunika opportunity nje ukuthi ubabuke ubabone. Ngingadlulisa ukubonga kakhulu kulesi sinqumo asisho njengamanje ngiphinde ngibonge nani ukuthi nikwazile ukuthi nikwazi ukuthi nicontrol isimo noma sesiphakamiselana imoya. Ngiyazi ukuthi ugugu ungithukuthelele mhlawumbe ngezenze engazenza without knowing ukuthi ziyamhetha kodwa ke since sesifaka abantu abadala nawo umfowethu uZungu ngiyayibonga indlela indima ayidlalile asithemba ukuthi sizoba ne way forward uma sengena abantu abadala. Yeah. Dadewethu nango mfethu ngathi ukhombisa ukuzithoba njengamanje and mhlambe nethemba likhona ukuthi uzobabona abantwana bakhe uma bebona mhlambe nizomvumela ukuthi bavakasha noma ukubabona nje ukuthi abone usebekhulile bana 4 years manje. Futhi njengoba bese ngike ngachaza ukuthi konke kulele kumnyeni wami akukho engifuna ukumthembisa kona azitshela ukuthi mhlambe mayesuka la uzokwazi ukubona abantwana kuyaba ngiyafika kumnyeni wami naye usho enye into so nje yena akalinde uyozwa ngathi ukuthi sithini kini. Okay mfethu usibhalele and isinqumo siphuma nogugu njengamanje ukuthi uzozwa ngomyeni wakhe rather and wena linda ukuzwa ukuthi uthini umyeni wakhe because njengamanje yena akasayiphethe ushadile lo muntu and wena wayithola opportunity but wangayisebenzisa ngendlela eright ngokusho kwakhe and noma ubuye eduze kwakhe ubuya unalo iqiniso. Mfethu ngiyayisola kakhulu kodwa ngiyabonga ukuthi naye egcine sefike kuleso sinqumo leso. Ngiyahlonipha kakhulu ukuthi umuntu in control kuyo yonke lento uyena umfowethu uZungu. So ngiyafisa ukuthi naye akhombise ubudoda aqhamuke nesinqumo esizongijabulisa nami esizojabulisa nezingane ngoba izingane kuyadingeka ukuthi izimazi ubaba wazo yize noma sezilapho kulela gceke kodwa zazi ukuthi ubaba wazo nawo nani. Yebo dadewethu siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe uze la kwisho and kube wena ozophuma namazwi ukuthi ngempela kuzokwenzakalani. Sibonga kakhulu isikhathi sakho nanokuthi nje uhloniphe umyeni wakho wazi ukuthi uyena one final decision kona yonke into oyishoyo. Nambudi ngithi ngithathe leli thuba ngibonge kakhulu into engayisho nje ukuthi ya emzimeni engidlule kubona ngiyezwa kona kunaleyo ndawana yokuphola noma ngeke ngisho ukuthi ngimxolele 100% into angenza yona angiyifiseli ngisho isitha sami and into ayenzile I hope ukuthi ufundile naye emaphutheni akhe. Mfethu uzwile mhlawumbe amazwi ongawadlulisa kudadewethu. Amazwi nje ngadlulisa kugugu ngasho ukuthi ngiyaxolisa ngiyayisola kakhulu ngokwenzeka le nto yenzeka nje umuntu ayisakhula ayisayithini nani usayithini wenza noma yini. Ngiyaxolisa kakhulu ugugu isilonda engasikhanda kakhulu enhlizweni yakhe. Angithemba ukuthi ngelinye ilanga uzokuthola enhlizweni yakhe ukuthi angixolele siqhubeke nempilo. Ayike nawe mbukeli uzwile ngiyazi ukuthi uzokhomenta la manje uPaul ngalolu daba ukuthi ngempela kuhamba kanjani noma kuhambe kanjani. Nawe uma ukuthi nenkinga yomjolo kulola kakhulu sibhalele umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Mhlambe ku-episode elandelayo sobe siphethe wena sazi ukuthi kwenzakalana. Sihlangane ku-episode elandelayo. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Hayi sibonga. So 3 2 1 Mhlambe nginombukeli njengamanje osekhaya obukela ukuthi hawu lo makoti ushadile kodwa ukwazi ukuzovela kwishow yomuntu owamhlungumeza ngalendlela. Into edale ukuthi ngize la kule show namhlanje ukuthi bese ngibona ukuthi uzama ngazo zonke indlela ukungithola futhi ekungitholeni kwakhe ucontacta mina directly. So lokho ngenza makuthola umnyeni wami ongangimoshela ngisho umshado wami ezifu mhlambe ikhona into esangixhumanisa naye. Ile yonto edala ukuthi ngize kwishow namhlanje nokuthi nje ngizombona ukuthi hayi cha abanye abantu besilisa banesibindi. Mina nje bengeke ngikwazi ukuzoconfront umuntu engamenza kabuhlungu kangaka nomuntu engamhlungumeza ngalendlela. Kodwa ke ube nesibindi wakwazi ukungibiza naloko ngiyamvumela ukuthi hayi cha unesibindi ukwazile ukuzehlisa ngendlela yakhe akwaze ngayo. Kodwa nje entweni angenze zona kusanzima angiziboni ngizokwazi ukumxolela. Hey
bafethu yizi noma ngingahambanga ngokufisa kwami, kodwa-ke ngiyabonga indlela isimo esihambe ngakhona. Nanokuthi ngoba kuzongena abantu abadala, ngiyathemba ukuthi bona njengey'njulabuchopho bazokwazi ukuthi bayixazulule lento. Angifisi-ke nangelinye ilanga ukuthi ngithole omunye umuntu esesimeni esinjengesami, mina ngiyivalele mina ngokuthi ngimshiye iy'ngane engakazalwa. Nakho-ke manje sengithola ukuthi ngisaphinde ngibe ney'ngane, sengiyabuya futhi back. So sengisholo ekuthenini wonke umfowethu ongaphandle obesacabanga ukulahla ingane noma osacabanga ukulahla umayo ngane yakhe angayenzi leyo nto leyo, akusiyo into enhle. Ngibonge nakwi-show abakwazile ukuthi bengisize. Ngibonga kakhulu bafethu. Yo, ngiyazi ukuthi njengamanje nawe ubhizi ubhala ukuphawula kakho lapho ngodaba lethu besinalo namhlanje. Bafowethu, ngiyanicela mawukuthi uyamithisa noma uyakhulelisa, enze isiqiniseko phela sokuthi uhamba wazi ukuthi leyo ngane eyakho ngempela yini. Mawukuthi uyasola, enze isiqiniseko futhi sokuthi uyayenza i-DNA, cause nami nje ngiwudlala Matifana nginokukholwa ukuthi mekuwukuthi ngiwudadewethu noma ngiwumuntu wesifazane, angeke ngivele ngisuke ngixolele umuntu owangishiya ngisaney'nyanga ngikhulelwe. So enze isiqiniseko sokuthi before uyiphike ingane yakho noma before umshiye umntwana, kodwa azi ukuthi umntwana wakho yini, ngoba kwayithina akuyonto esiyigqugquzelayo ukuthi abantu bahambe bashiye iy'ngane. Into esingayenza ukuthi sikwenze sikugqugquzele ukuthi ekugcineni kwakho konke enza sure ukuthi mawukuthi khona ungabazana okukhona noma unongabaza, enze i-DNA phela khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani ngalowo mntwana leyo, because uzoyishiya ingane kanti yakho, uphinde uthi uyayondla futhi kanti akuyona yakho. Kodwa kulist ithi uhambe ubone ukuthi lo umntwana wakho noma akusiyona wakho. Ahlangane kwi-episode elandelayo yohlelo silungisa umjolo kuyona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, uphinde futhi ucomment. Siyathanda ukukubona ukwenza lokho. Ahlangane kwi-episode elandelayo ngokuzayo.